wenganiza kwethu impela sibona lapha ke igcwame elisha njengoba ke likwandonga zeduma kwanyama ayipheli kuphela wona kamazinyo endoda khona ke egoli wenganiza kwethu kanti lona ke igcwame elisha ke selihlangana ke nayo ke imbongi enkulu eyaziwa khuluphana ke ezingomeni zalo ukuyena ke umphako kodwa pha maske ngikhuluma wenganiza kwethu impela ke ake siqale sinibingelele kuyona ke Mboso City MTV sithi nje uma siqala ngenale channel ake wenze kulungile uciphize usubscribe nayo notification bell khonze sithola zonke izindaba ezishisayo nazo ezitrendayo hayi ke wenganiza kwethu impela sibona lapha ngegcwame elisha njengoba ke likwandonga ziyaduma kwanyama ayipheli kuphela wona ke amazinyo wendoda sengisho bafethu impela ke ukuthi khona phana ke egoli kanti ke usehlangana ke nayo ke imbongi enkulu umphako okuyimbongi ke wenganiza kwethu impela ke eyaziwayo mangaba ke kuziwa ke izingomeni ke zalo igcokama elisha kanti ke sikhumbula ke wenganiza kwethu uthi lona igcwame elisha ke limemezela ukuthi hey impela video promo isendleleni ngoba iyadidiyelwa okusho ukuthi ke wenganiza impela njengoba ke bedibenele ke nayo umphako ke kulingiswa zona ke izinhlalo ke eze video promo njengoba ke sazi ukuthi ke nawo ke umsebenzi walo ke igcwame elisha ke uzodedelwa ke maduzane yebo futhi impela ke izindaba ke ezinhla kakhulu lapha na ke endimani ke umculo wabasikani ke nabo phela ke abalandeli begcwama elisha kwazise ke impela ke abantu bokudala ke impela belindile ke lulozolo luyigcwama elisha naye ke uTrack 9 ukuthi ke uzonyathela ka athini hey bafowethu impela kasazi futhi ke asazi lokwa ngempela kwazise ke igcwama elisha like ladla abantu kakhulu pha engayo ke ingoma ke iParis ebeyigila ke izimanga hey bafowethu kodwa thina ke sembozo City MTV sithi nje impela ke ake sehle ngobonde idibane yona ivideo elandelayo